Ukungenwa ubuthi kuthinta izinkulungwane minyaka yonke eNdiya. Ake sifunde ukuvimbela nokuphendula ekungenweni ubuthi. Kule vidiyo sizokuhola ngezimpawu ukwelashwa nokuvimbela. Ukungenwa ubuthi kuwukulimala noma ukufa ngenxa yokugwinya, ukuphefumula, ukuthinta noma ukujova izidakamizwa ezahlukene, amakhemikhali, ubuthi noma amagesi. Ngaphezu kwezinkulungwane ezintathu zezimo zokungenwa ubuthi zibikwa minyaka yonke eNdiya. Izinkulungwane ezingama-70 zifa minyaka yonke e-India ngenxa yobuthi. Kuzo i-70 yazo ibangelwa ubuthi bezibulala zinambuzane. Izindawo zasemakhaya zingase zibe nezigameko eziphezulu ngenxa yezinto ezifana nesibulala zinambuzane esisetshenziswa kwezolimo kanye nokuthembela kakhulu emakhambi asekhaya kanye nemithi yesintu. Izingane ezingaphansi kweminyaka eyi-12 ziyingozi enkulu ezindaweni zasemakhaya. Ake sikhulume ngezinhlobo ezivamile zobuthi. Uhlobo lokuqala luwukungenwa ubuthi bokudla, okuvame kakhulu ngenxa yokudla namanzi angcolile. Kuzoba nomlando ojwayelekile wokudla okudliwa ngaphandle, kulandele izitulo ezithambile, ukuhlanza, umkhuhlane, nobuhlungu besisu. Uhlobo lwesibili luwukungenwa ubuthi bamakhemikhali ezolimo, okubandakanya izibulala zinambuzane, izibulala ukhula, ezisetshenziswa emakhaya nasemapulazini. Ezindaweni zasemakhaya, iningi lazo liyizibulala zinambuzane ze-organophosphorus. Amacala angama-70 alezi zimo abangelwa ukungenwa ubuthi bamakhemikhali ezolimo. Amacala asele ayenzeka ngengozi avame ukwenzeka ezinganeni ezineminyaka engaphansi kwe-12. Okwesithathu kungukungenwa ubuthi bemithi. Kungaba ngenhloso noma kungabi ngenhloso. Kungaba yimithi ebekwe udokotela noma imithi ethengwa ngaphandle kwephepha likadokotela. Kwezinye izimo kwenzeka ngengozi, njengoba ngishilo phambilini eqenjini lezingane ezineminyaka engaphansi kwe-12. Okwesine kungukungenwa ubuthi bokulunywa yinyoka, okuvame kakhulu eNdiya. E-India, cishe i-15 kuya ku-70 yezinhlobo zezinyoka ezinobuthi, kanti ezinye zezinhlobo ezingu-80 azinabo ubuthi. Kulokho, phakathi kwezilwane ezinobuthi, ezimbalwa kuphela ezikhethiwe njengemfezi, i-krait, inyoka kaRachel, nenyoka enesaha, zibhekwa njengengozi ngokwezokwelapha kubantu. Zonke ezinye azinangozi. Ukuza ezimpawu nezimpawu zobuthi. Kungenzeka kube khona isicanucanu, ukuhlanza, ubuhlungu besisu, isiyezi, umuzwa wokungakhululeki, ubuhlungu besifuba, ukuziphatha okungajwayelekile, ubunzima bokuphefumula, ukuquleka ezimweni ezinzima, futhi isiguli singazizwa singazi lutho ezimweni ezinzima. Manje ake sibheke usizo lokuqala nokwelashwa. Into yokuqala ebaluleke kakhulu ukubiza izinsiza eziphuthumayo ngokushesha, bese uthatha isiguli usiyise esibhedlela esiseduze ngokushesha okukhulu. Thola izinto ezinobuthi uma kungenzeka. Iphuzu lesithathu ukuthi ungakwenzi. Ngiyaphinda, ungakwenzi ukuhlanza uma ungakwelulekwa udokotela. Okwesine, ukuba uhlale uzolile futhi unganyakazi kuze kufike isikhathi sosizo lwezokwelapha. Manje ake sibheke amathiphu okuvikela. Okokuqala, gcina ngokuphepha, okusho ukuthi valela izibulala zinambuzane nezinto zamakhemikhali ekhabetheni eliphezulu elingafinyelelwa izingane njengenjwayelo. Iphuzu lesibili elokuthi gcina imithi yakho ikhiyiwe, ipakishwe ekuqaleni futhi igcinwe emakhabetheni akhiyiwe ekhabetheni nasemadroweni, bese uyilahla uma isifinyelele usuku lokuphelelwa yisikhathi. Okwesithathu, ukuphatha ukudla. Samba izandla zakho njalo, ngaphambi kokupheka nangaphambi kokudla. Gcina ukudla kwakho ezingeni lokushisa elifanele. Ukudla okusha kusindisa impilo yethu. Okwesine, qapha izingane zakho. Hlala ubheka izingane zakho noma nini lapho ziseduze namakhemikhali noma imithi. Fundisa izingane zakho ngezingozi zobuthi. Lokhu kuvikela ikusasa lethu.
Okwesihlanu, funda amalebula ngokucophelela. Qonda njalo izimpawu zesixwayiso kumalebula omkhiqizo. Landela imiyalelo yokusebenzisa noma yokugcina. Lolu hlobo lolwazi luvimbela ukungenwa ubuthi ngengozi. Ngakho-ke, ndawonye singanciphisa izigameko zokungenwa ubuthi eNdiya. Sabalalisa ulwazi, sisindise izimpilo, futhi wabelane ngaleli vidiyo nabathandekayo bakho. Ngiyabonga kakhulu ngokubuka. Namaste.